Le official video. So kusho ukuthi leya izolo ya bengiqinisile, it's just that ngithi abanye abantu bafuna ukuthi mhlawumbe uzukhale ke, but ngibonile ukuthi no man, ngihethe nabantu ebengingamelanga ngibahethe, bengilwisa nabantu ebengingamelanga ngibalwise, uyangithola? So ebantwini abangilandelelayo, like straight up, straight up, straight up, I'm sorry guys. Ngiyazi abanye nibheke kimi, nani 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 nani, yabona? So sisonke, mina nginani, yabona? Obviously the aim yama haters guys ukuthi ngiyeke, you understand? And ebhekani, ngitsheleni something, angiyindawo, sorry, bhadalani iy'nyanga zenu kahle, uyangana? Mina manje, kwamanje ngisakhuluma nabantu abangithandayo, nabantu vele abahethekile, you understand? Angifuni ukuthi sa understand. So le video le guys, angiyenzelanga ukuzijustify, mina ngizijustify. Let's just say I think kuleya podcast ngingabahashi, you understand? Bengi angry, a lot is happening obviously, aninandaba, ayikho ama haters into anindaba nayo, you understand? Mina zibhayike izinto ezenzakala elifini yami, but at the end of the day wonke umuntu uneyinkinga bafethu. Mina ngizelanga ukuzontshela ngey'nkinga zami, ngizokhala, "Hayi Scott, sorry, hayi ini," cause kungukuthi wonke umuntu uney'nkinga, so akusizi ukuthi ukhale usitshele ngey'nkinga zakho, cause kunabantu abaney'nkinga ezi hectic ukudlula wena, so ukukhala ngey'nkinga akusizi, you understand? So mina la ngizijustify bafethu, and mina la no ukuthi like I think into e-wrong ngiyenzile ukuthi ngisuke ngalwisa, mina ngisuke ngalwisa i-country yonke, and which is not fair, because kunabanye abantu abangithandayo unconditionally, kunabantu abalizwayo ipoint lami ukuthi ngithini, you understand? Kunabantu abangizwayo man, uyangizwa, no Scott, mina I understand, mhlambe indlela oyibeke ngayo or what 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 what, yabo? Ngiya understand ukuthi okay, mhlawumbe uyibeka kanjani, yabo? So in other words, kuwo wonke umuntu engimhethile, engikhulume kabi, na ngiyaxolisa bafethu. Le like angithi leyilo is straight words, angingazongitshela ngama English. Wena ucabanga ukuthi ngizele wena la kuzokhuluma i-English? Mina laba bantu emele bahambe la, ngithola. But well, I apologize guys if mhlambe yazi kunabantu ebangithanda wholeheartedly, umuntu akhale mangifika, yibo abantu engibacabangayo labo. Ethi ngithi abanye vele it's not best ukuthi kumele bakhale, but ke that's when you can see, yabona? And mhlambe nina zange niyilone la, mhlambe zange bayilone, but I'm sorry guys, I'm sorry kulaba engibahethile, abantu ebebangithanda like straight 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 straight. I'm really sorry guys. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu for nina, and ngiyazi ukuthi sometimes amakhona ama-comment wenu na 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 abuya from a good heart, you understand? Cause like nami I think bengeke ngi-understand ukuthi akuhamba kanjani, yabona? But again, I'm sorry guys, I'm sorry. Like le yiyo le official video, so kusho ukuthi leya izolo ya bengiqinisile, it's just that ngithi abanye abantu bafuna ukuthi mhlawumbe uzukhale ke, but ngibonile ukuthi no man, ngihethe nabantu ebengingamelanga ngibahethe, bengilwisa nabantu ebengingamelanga ngibalwise, uyangithola? So ebantwini abangilandelelayo, like straight up, straight up, straight up, I'm sorry guys. Ngiyazi abanye nibheke kimi, nani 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 nani, yabona? So sisonke, mina nginani, yabona? Obviously the aim yama haters guys ukuthi ngiyeke, you understand? And ebhekani, ngitsheleni something, angiyindawo, sorry, bhadalani iy'nyanga zenu kahle, uyangana? Mina manje, kwamanje ngisakhuluma nabantu abangithandayo, nabantu vele abahethekile, you understand? Angifuni ukuthi South Africa, because manje if ngizothi South Africa sengifaka nonke, ngifaka nabantu abangengeni le ndaba le, you understand? So injalo bafethu, sisese on. Mina ngiyanithanda and khona and ngiyazi futhi, ngiyazi ukuthi nani nangifrostana too much, too much ngiyanifrostana. In fact ukuthi nje angeke ngazi, angeke nginazi ukuthi nabo bani, but singibo kumele nginenzele something ukuthi angeke nginazi. Laba ngala boJosi badlala ngawe, laba ngaJosi basiya, "Hey, cancel Scott, yes, cancel Scott." Badlala ngawe ngana Josi la. Hayi, angithi hayi phela kumele iphele phela manje, angithi akusemelanga kubili. Angithi seyenzekile, hayi. Manje kumele iphele manje. Sisijabuleleni phela, kuza noDisemba bafethu, niyazi angithi kumele kusetshenzweni. So ngoba manje angeke soloko si ene silwa sodwa, so kumele si ibhamu phansi, ibhamu phansi, ibhamu. Mina ezami hayi ngishiyile hayi. Yabo, bheka bheka, yabo. Bheka. Yabo. Angilwi hayi. Manje hayi hayi. And ngixolisile ku-South Africa, yabo. So hayi manje kumele iphele, akusamelanga ukuthi Navela yabo. Afike lama hit manje. Ye? Fana naphekwe lama hit manje. Hayi, ngiphezu kwawo, uzozwa wena. Uzozwa wena. Mara uyazi soyilungisa ke mngani wami. Dango. Le official video. So kusho ukuthi leya izolo ya bengiqinisile, it's just that ngithi abanye abantu bafuna ukuthi mhlawumbe uzukhale ke. But ngibonile ukuthi no man, ngihethe nabantu ebengingamelanga ngibahethe, bengilwisa nabantu ebengingamelanga ngibalwise. Uyangithola? So ebantwini abangilandelelayo, like straight up, straight up, straight up, I'm sorry guys. Ngiyazi abanye nibheke kimi, nani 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 nani, yabona? So sisonke, mina nginani, yabona? Obviously the aim yama haters guys ukuthi ngiyeke, you understand? And ebhekani, ngitsheleni something, angiyindawo, sorry, bhadalani iy'nyanga zenu kahle, yangana. Mina manje, kwamanje ngisakhuluma nabantu abangithandayo, nabantu vele abahethekile, you understand? Angifuni ukuthi South Africa, because manje.